bangcwele ngicela ngifundele okungiphathelele yancwadi. Ngakho bekezelani bazalwane. Ize inkosi ifike. Bekane umlimi uyalindela isithelo. Bekani umlimi uyalindela isithelo somhlaba esiyigugu ebekezelelayo sona size sithole imvula yokuqala. Bekezelani nani niqinise ngeenhliziyo zenu. Bekezelani nani niqinise ngeenhliziyo zenu ngokuba ukufika kwenkosi kusondele. Ngiyabonga baba. Lokhala icilongo Gwamgela Imoya wami Lokhala icilongo Sangena entobosini awihaba nabakhethiweyo asengena Sungene kobosulu yaba kwethuyo. Yabonga abantwana basezulwini. Uma silapha kusuke sekuphelele. Uma silapha kusuke sekufezeke konke. Unakho noma ungenakho. Kodwa ngokuthi ulana nje wazi ukuthi kuphelele. Uma lelizwi lithi bekezelani maNazaretha izifika inkosi. Bekezelani bantwana bakanhliziyo izifika inkosi noma ungenakho ubukulindele kodwa bekezela. Sinabantwana kulesi sikhathi samanje bangcwele othola ukuthi ekugcineni ufuna ukugive up enkonzweni. Uyabona usedonsile wonke unyaka njengamanje siya kuJuly. Maqala uJuly thina sisuke sazi ukuthi kuqala unyaka phansi. Uyabona ke wena ukuthi akwenzakalanga. Bekezela. Bekezela. Ushembu khona lapho. Ikhona imvula ezokuna kuwe. Khona okuzokwenzeka. Nikhona bangcwele. Uma ngikhuluma ngokubekezela kuvuka inkonzo, khona insizwa yangapha eGoli yathatha lesi sinqumo sokulandela lobu buNazaretha. Yezwa nje ithanda ukukholwa. Ithe mithanda ukukholwa yasibuza kwabanye ukuthi yipi inkonzo engayilandela base bethi seNazaretha hambe eNazaretha. Yasivela isithatha isinqumo yaye eNazaretha yafika eNazaretha yathenga umNazaretha yathenga yonke into nomqhele yangena yakhetha inkosi yangena yakholwa. Ithe imikholwa yabona kuphela u10 years ingenzekala ilutho. Nikhona bangcwele. Kuphela
iminyaka eyishuma kwenzekile uthi yasibuyela kulamanye amadoda kwezinye ithi hayi bafethu ilokhu ungakholwa lapha eNazaretha akwenzeki lutho bathi abanye hayi isizathu uyenkolweni wrong shiya lapho ushampu nabantu bakhe shiya yashiya lensizwa itayimishia lensizwa yasithi hawu yasithatha isinqumo sokushiya yathatha umNazaretha lo yayuthengile yathatha umqhele yathatha nesihlabeleli yakuhlanganisa ndawonye yayisiya ngasemphethweni wegceke ihlale ehostel yafika kushisa mayikushisa kwasha yathi Shembe bengikuthanda impela kodwa manje into eyinkinga ngibona kuqhubeka isikhathi akwenzeki lutho kimi unabantu bakho bye kuthi ebusuku ilele yayiphuphisa khakubo emanxiweni ika round kuqhamuka inkunzi ezindala amakhehla amadala kakubo athi awumzukulu uthi ningobani nina bathi yithi esikubhekile sizothi mzukulu wase wasilimaza ngokuyeka le yankolo bese sigaqa sagaqa emphambi kwethu bese kusela abantu abathathu ukuthi sifike kuShembe ngenxa yegceke amaqala ngendlela ebemaningi ngawo kithi ngokuya kwakhe sabetheni ulokhu bekezela bese sazi ukuthi sizothi makuphela laba abantu abathathu bese sisondela thina kuShembe bese izinto zethu ziyalunga manje njengoba usuwenze kanje ususilimazile sesibuyele emuva 40 years back kwawona lo 40 asazi noma na usayofika yini masuka edwaleni luShembe sinenkinga enkulu yabantu abathagethayo ukuthi bafuna uShembe benzele ini nini bekezela kuyabekezelwa la bekezela bathi lensizwa basebesho lezi insizwa zakube indala amakhehla hayi uyabona nje kulabo abantu abathathe besebesele bese sazi ukuthi mase sifikile kuShembe ma esesihlambulile wasenzela konke njengoba sikhona siumndeni wakho bese sikuphathela umsebenzi sikuphathela ukuthi uganwe sikuphathela ukuthi ube nezimoto kodwa manje sekushabalele ngasuka edwaleni luShembe nami ngifunda incwadi umvangeli yebo lumleyo uyaphila ngokukholwa kodwa umuntu mayehlehla nyovana inhliziyo yami ayithokozi ngaye kepha bothina sibona abahlehlayo size sibhujiswe singabakholwayo kuze sisindiswe imphefumulo yethu kepha lumleyo uyophila ngokukholwa uShembe akathokozi ngabantu abakhonza behlehlele emuva don't ever give up don't slide back Phikelela uphikelele mama ngisho umyeni wakhe engasakufuni usumbone hamba nabanye phambi kwakho uphikelele uthi Shembe wena uNkulunkulu kimi kuyaphikelelwa kuleli bandla abangcwele kodwa okukhulu kudinga ukuthi umethembe uShembe bese ubekezela abantu abaningi ababekezeli la yini banomoya wokuphakama umoya wokuphakama kokuqedwe into eyodwa ukuthi uphenduke ukholwe nikholwe bangcwele amen uqedwe nje ukuthi uphenduke ukholwe uthi umusa ukholiwe bese ucela uShembe kwembulela izinto okufanele ungazenze esontweni akusizi ukuba sesontweni kodwa futhi nokugebengu uyakuthanda ukube njengoba silana nje esontweni sinabe kanjena vele wena uhamba nentombi yakho la nisiyayijolela nje
nishanje ngendlela ephambili nilokhu nithintana ngamehlo sizokweka lezi zinto okufanele uyithole la siyakweqa ngisho siya kuJuly njengoba siya kuJuly nje umhlangano omkhulu sikweqisa into eyodwa ukuthi awuphendukile kodwa wena into eyinkinga uyasonta Manazaretha njengamanje sibaningi ngokwanele asiyekeni into eyodwa manje asiyekeni ukusonta kodwa sikhole umuntu okholwayo ke umuntu olwile wavuma ukuthi umzimba wakhe azithibe kuwo awubambe ngisho ngabe ibona izinto ukuthi zimfanele nikhona bangcwele Awukufundele abasefesu 3 verse 17 Baba wethu awusezulwini ungibheke ungithande ake ungazibheke Fundeleni insizwa zezulu ukuze uKristu ahlale ukuze ushamba ahlale enhlizweni zenu ngokholwa ukuze konke lokho okwenza kwenzeke nigcilile nisekelwe nasothandweni nibe nokwazisisa kunye nabangcwele bonke ububanzi nobude nokujula nokuphakama nazuthando lukaKristu nazuthando likaShembe oludlula konke ukubanzi ukuze kugcineni maNazaretha niphelele kuze kube ukuphelela konke kukaThixo bese kuba ukuphelela konke kukaThixo kithi iningi baba ukuze nje kulunga into zethu asihlalise uShembe kithi uShembe akahlala enhlizweni zethu uShembe akabusa enhlizweni zethu uShembe akaphile kithi sinabantu othola ukuthi yebo iNazaretha impela una 20 years una 30 years kodwa inhliziyo imbi usathi umubuka omunye umuntu ukuthi xifi bakhona sizobe sibophile njengomhla ka1 July kiwale uhamba nani usolungisile enemuva kuyokusiza ngani mama ukubopha uye kuJuly inyanga yonke kodwa ngapha uqomile bakhona bangcwele uya kuJuly ngale uyafika ngalena uyoshaya uyotetemka nomkhabela kodwa unkosikazi womuntu uyakukusisa ngani ngoba uzothi uma ubuya ngale ubuye nesiqalekise izingane zakho zifebe kakhulu kunakuqala izingane zakho zidakwe kakhulu kunakuqala izingane zakho zisale kakhulu kunakuqala ngenxa yokuthi uRobhu Shembe asingamRobhu Shembe bancane kodwa abantu abasizakalayo abakholwayo hayi abasontayo amen kuhlukene ukukholwa nokusonta mhlawumbe nje ubona into zakho zingenzeki nje usunesikhathi esingaka udonsile awubuki ukuthi uyasonta noma uyakholwa ishaye mshumeni bafazi
Sihleleni phansi kwamadoda enu. Nansi ivesi bangcwele. Kungathi niphansi kwenkosi. Bafazi. Hayi makhosika, bafazi. Umuntu ofazwe ngenyongo. Qhubeka naye. Ngokuba indoda iyinhloko yomfazi. Ngokuba indoda inhloko yomfazi. Njengokuba uKristu eyinhloko yebandla. Njengokuba uKristu, njengokuba uShembe eyinhloko yebandla. Yena umsindisi womzimba. Yena umsindisi womzimba ukuthi zonke izinto esicela kuye zenzeke kodwa konke kulele kuthenini sihloniphane. Bakhona bancane. Hayi bomama singekufihle vele umfazi oweyisayo oqomile. Mfazi maseqomile uyayisa. Ngoba kusuke kunomuntu amazi ukuthi uyaphila naye usha hayi mina njalo mawubheka nje mfundisi ubona ukuthi indoda kahle wena. Hey siyabekezela khona eminye imize yakhiwe ngamadoda ngokuthi ayabekezela kodwa isimo sisibe ekhaya. Ubona ingane seyibuya ndawonye zihlezi namathele kumama iyahletha indoda. Usikanda lokuluma nje ikanda lokuluma kanti busy kuhlatshwa kuwe. Phephisani boma. Angiqondile kini kodwa ngiqondisona. Ngoba ingozi enkulu isona. Uboyibuza kumama ufaka u14 ukuthi uma uthi unkosikazi kodwa uneshe